Ngiyanibingelela wey'dala zikamdala. Umsa wenkosi ube phezu kwabayisakayo. Uphezu kwabayisakayo kulinako labaphansi. Ake ngithi nanka amanye ama-podcast ekumele ukuthi niy'ngenele niy'bhekene. Ningaloku nizwa mina nje kuphela. Eyokuqala lapha ithi 10 branches of Judaism explained. Yesibili, why Catholics, Orthodox, Ethiopian and Presbyterians have, ungayibonela-ke nawe lapha, different Bibles. Eyokugcina ithi the Quran's many problems 09 31 different Qurans. Zibhala nje kanjani? The Quran's many problems 09 31 different Qurans. Hayi ke bantwana bababa, la ngiyayibuza ngempela, siyekele nje khona nama-Vedas nani ukuthi ngempela njengoba bengenayo incwadi eyodwa yokukhonza umdali munye, iyiphi-ke kulezi ncwadi zabo ezingaka ekuyiyona ngempela-ke eyehla nomoya ongcwele? Uma uyibheka yonke le nto le, it's the word of men. Kuze kubonakale ukuthi baze babe namanga nangendaba ka-Adam no-Eva. Uma benamanga ka-Adam no-Eva, ngicabanga ukuthi
kuGenesis chapter 3 ungayifundela nawe uthole yini-ke lena abasebeyibhala lapha ngo-Adam no-Eva, inyoka noNkulunkulu, even Noah yini yabona, wonke uGenesis wonke indukiso nje, ngaphandle kokuthi indukiso nje, nangandlela okuthiwa kwadalwa ngayo indukiso, naleli sabatha lakhona indukiso nje lento, nawungabiza uthini Shabbat or whatever, leli sabatha la uNkulunkulu obonwayo, ophumulayo, okhathalayo, obumba abantu ngomhlabathi, ababumbe nangey'mbambo zabanye abantu, abumbe ney'lwane ngomhlabathi, hayi ziyindukiso, zadukisa obaba bafela emanyaleni. Uma wena kumpompoloza ufundisa ushumayela lo dodi wale iy'ncwadi ekuthiwa zingcwele kanti zingcolile, ucabanga ukuthi wenzani? Awunayo wena lento esithi i-enlightenment yokubona ngale kwala maBhayibheli ukuthi inkohlakalo ingakanani. Ngize ngiwabiza ngithi lezi zinto yizwi nje labantu, the word of men, akukho kuyi-word of God kulaba bantu. NgamaBhayibheli angaka, why incwadi eningi kangaka? Ngesho elikhulu abanibalelanga iy'ncwadi zakwi-Judaism. Ake ngiyibale, iKhabhala inamakhabhala awu-3. Mina ngafundela yodwa iKhabhala, ngafundela iKhabhala Bereshit. Now ungayi-download the Kabbalah uzothola kunamakhabhala awu-3 eyabaJuda. Ngafunda-ke, ngakhetha ukufunda iKhabhala iBereshit, uzozwa ukuthi thiwa kwadala kanjani, ubani ongumdali, uyini uJehova lapho. Bese uyaqhubeka uya kwiTanaka yabaJuda, zifundele Tanaka yabaJuda, ukuthi abazange baziveze, nami ngibale izimbala, mhlambe kukhona nenye ngale. iTalmud neTorah, ngiyaphinda, iKhabhala enamakhabhala awu-3, nafunda iBereshit kuyiKhabhala. Bese kuba iTanaka, iTalmud neTorah. Ungakhohlwa ukuthi ekuyifunele ukuthi what is Talmud and how it was created. Bese uyabuka ukuthi icon la nalabo bayingco, kodwa uthi uyabheka-ke kwi-East Asia nePersia, uthola ukuthi okuningi bakopisha uma-Zoroastrians, engathi mother body, i-heaven and earth, ne-punishment after death. Nokunye phela bakuthatha nakumaHindu, izinto zeHinduism. Empeleni zonke ley'ncwadi zithatha lapha nalapha nalapha, akukho njalo ekhombisa khona ukuthi si-stand firm ey'ntweni ezishoyo ukuthi cha, nakho simile, asiguquke. Akekho wazi umdali kuleni nakulaba phansi, akekho wakhulula nomdali kuleni nakulaba phansi. Wonke umuntu ozalwa unina noyise uyafa, abe yidlozi kwelaba phansi. Akekho sezulwini, akekho sesihogweni, akekho lelo ulinda usinamacilongo. Anyway, bantwana bababa, nani ngingay'hlaziyela nangayo i-Judaism, eyi-mother body yawonke ama-Abrahamic religions. Kodwa mase kuza kwindaba heaven and hell, uyazi ukuthi i-mother body lapho i-Zoroastrianism. Well, kuningi nokunye okuvelana kwamanye ngophela naseGibhithe abayishayanga into zakhona. If wazi kahle ukuthi u-Amen uNkulunkulu waseGibhithe, uyababona nabantu bano-Amen.
izinto zo-God Ra Amun, ungane nento zaseGibhithe, but ziphe ibhalwe ngama-gods of Africa, because that's the cradle of human beings. Kusho ukuthi i-religion azange zibe khona nje kubantu bokuqala, yabakhona kubantu asebesuka e-Afrika bahamba ba-imitator baya kwezinye iy'ndawo kasekhane kuzovela oNoah no-Adam. Bantwababa, nana-ke ni-research-nini. Amaqiniso sihlala obala manje ngoba sekukhona i-media. Phambilini phela amaqiniso wabo, amaqiniso angamanga, ibehlala kumasinagogo, ahlale kumashapheli, ahlale emosque, ahlale emathempelini. Thiwe ka iy'ndawo ey'ngcwele ziphethe iy'ncwadi ey'ngcwele. Aba-research-ayo namhlanje nama-archaeologist bakuphruva kangangokuthi abanikazi baney'nkolo banamahloni, abazi noma sekufika isikhathi sokuthi kuphele iy'nkolo zabo. Anginankinga nalokho, engishoyo nje bangaphasheli umdala kuqambela manga, futhi ngeqanjwa manga ngabaphansi. Bayakwazi nabo ukuthi bakhona abaphansi, abalele, abalinde esuku lamacilongo, abekho ezulwini, abekho esihogweni. Ungamakheli umdali uwabo, ungamakheli umdali imbaba, akekho owazi umdali. Ungazakhela-ke nje wena lelo zulu lakho naleso sihogo sakho, ngoba lokho kungokwakho, ufundise lezi ncwadi ezinamanga. Ungathi lokho ngokukamdala. Nami ngokwami ngikhuluma iqiniso neqiniso lodwa, angimazi umdala, angikaze ngakhuluma nomdala. Angeke futhi nakwelaba phansi ngithi ngiyofike ngibone umdala noma ngiyoya ezulwini noma ngiyoya esihogweni. Engikwaziyo uma ngiy'phathe kahle, amadlozi amahle wakwethu ayongihlangabeza. Angazi-ke laba abathi bohlangabezwa zingilosi, abathi futhi bohlangabezwa zingilosi, no, bathi bothathwa izingilosi. Abanye balibeka imbaba bathi uma uNkulunkulu esebathatha. Angazi ba-special kangakanani labo bantu kuyindalo kamdali. Well, ukuthi ba-special kangakanani ibona abazaziyo, kodwa baqaphele bangabi special ngamanga, bazama ukuthi ba-special ngeqiniso neqiniso ngenxa yelikamdali. Ngoba kimi ngibona nje be-special ngamanga wey'ncwadi ezingcolile. Basitshela lapho u-Abraham wayene-religion eyodwa, inkolo eyodwa, but manje there are 3 Abrahamic religions nawo abuye adivide-ke phakathi kwande. There are more than 3 now, because umuze South Africa sekhona ngisho iNazareth yakwaShembe. It's part of Abrahamic religion. Maningi na avuka nje isikhaleni e-Afrika, abanye baze bazisho bathi bangama-Israyeli. Awu, ihlazo elingaka ukungahloniphi abazali bakho okhona ngabo la emhlabeni, nokuhluleka ukwesaba umdali. Uma ungabahloniphi abazali bakho uzomsaba kanjani umdali? Ngoba phela siyasho nje ukuthi sidaliwe kuyindalo. Lokho ngiyakwemukela ngoba phela badalwa abazali bethu. Thina-ke sesidaleka kubo ey'swini zomama bethu. Akekho ukhowe, ngoba nekhowe lingamila phansi emhlabathini. Le ndaba yoMelisedeki, hayi, enye nje imilisa izimpondo emini, owayengenazalo, engenabafowabo, engenayise, engenagogo, engenamkhulu. Ayuyafana nje no-Adam, wayengenababa, engenamama, engenagogo, engenamkhulu. Ayi,
lezi tori lezi zalabantu ziyichilo, kodwa uma uyimukela-ke hayi zi-entertain okwesikhashana ngoba ukusonta kushumpuka phezu kwethuna. Nabakufundisa umntwana umama akhe kudonsa niya enkonzweni niya nabo emasontweni bayayibhokela basabona manje. Lokho neqiniso lodwa ngenxa yokuqamba amanga ngomdala. Bemphaphela bemakhela owabo, bemphaphele bamakhele imbangi. Abanye-ke bathi ukuyihlenga bathi cha, hhayi umdala akanawo owabo, kodwa-ke bayakwazi bona ukuxoxa nomdala, umdala unembangi. Kuseyinto eyodwa, ichilo nje yonke leyo nto, ichilo nje. Noma ungathi-ke akanawabo unembangi kuphela, waxoxa naye, usesehlazweni elifanayo nalaba bathi umdala unowabo abe nembangi. Hhayi-ke angilazi-ke laba likhulu kangakanani laba sebewuNkulunkulu bona ngokwabo osekuyibona abanisa imvula. Awu, imvula abanothi kuthatha kancane nje iy'ncwadi zenu zesayensi nezejografi nithi nje ukuyifundisa kancane nje ingajuli kakhulu. Nifunde i-climatology nithi nje kancane ukuyifundisa bese nizobona ukuthi niphaphalaza kangakanani. Izinto ezenzeka naturally lezo la emhlabeni. Bayabala ama-elements abayikhoze lokhu kufana ne-fire nje bakubalele ukuthi 3 elements abayi-cause of fire. Angeze ukungena kuloko, yebo ngayenza i-fire fighting. Anyway, izinto ezinjalo nje. Angikaze ngithole i-maternity kukhona ozalwe ngokomoya unina wakhe waseyoteta. Ayi, nikhona kodwa nalamanga. Nidukisa iningi. Ngiyazisa kwelaba phansi niyofika nithini. Ningakafiki nawe lapha phansi. Umuntu esebona ukuthi useyafa manje. Sekuqala manje abona ukuthi ayikhona. Ngathi lento ebengithembela kuyo ayinasizo lalutho. Ukufa kuyindalo. Njengako nje kuna kwemvula, izinto ezenzeka ngendalo. Wena besayensi bachaza kangcono kunathi ngoba baya-observe, benza ama-test. Yabona le ncwadi engcwele ziyaphaphalaza nje, kuyaqagela ngapha left and right. Futhi into uma bengakayazi ochwepheshe bezesayensi bayasho bathi cha lapha sikafinyeleli, asazi sisacubungula. Hhayi laba bacubungula bavele bakutshela i-chapter nevesi ebhaliwe encwadini engcwele. Abacubungulayo ukuthi le ncwadi engcwele ivelaphi ngoba uyedwa ongcwele umdala ongaziwa umuntu kule ndawo lapha phansi. Akunantaba, akunamfula, akunathempeli, akunasonto, akunamosque engcwele la. Akunabantu abangcwele. Uyedwa ongcwele nothembekile, umdala ongaziwa umuntu kule ndawo labaphansi. Umsa wenkosi bephezu kwabayisabayo kule ndawo labaphansi. Lolu dumo luyoba ngolukamdala kuyizizukulwane ngezizukulwane ezizayo. Okuhle ukuthi iy'ngane zenu vele phela niyazisa ukuthi ziyofunda. Kumele ifunde. Lokho umlalazi olola ingqondo yomuntu ukuthi ikwazi ukufunda nezinto izinto ey'bhalwe abanye abantu ezizomsiza. Ake ngibekise njengokushayela, uqala ufunda ilenasi bese ufunda ukushayela. Lezo zinto ziyadingeka empilweni yomuntu. Even ukuvula impompi, awuvele nje uvule impompi, uyafundiswa noma ubuka abanye beyivula, ingqondo yakho bese iya-observe bese ibona, oh kanti basale mabevula, mabevala basele. Kodwa iBhayibheli, iy'ncwadi ekuthiwa zingcwele, ziyaqagela. Observe-ani nani. Angiphathi-ke laba seke bahlushwa abazali babo, amadlozi. Kodwa ngisho ukuthi phaphalazani nabalaphi bendabuko nezangoma ziqamba amanga ngabaphansi. Uzubona ukuthi lo muntu oqamba amanga ngabaphansi uthi unalo yena idlozi ngowakhe. Nenkohlakalo nje abayenzayo uvele ubone ukuthi lo muntu akanadlozi. Usenedlozi ley'lwane, demonic spirits.
Lokho-ke nje nani niyakubona kuhlale ekhala nje ngakho. Ungambuluza uma uthanda. Abanye baze basho bathi ayi cha cha cha, asayifundi thina izangoma ney'nyanga. Kukhona abakubonile okurong. Abanye bakhala bathi oh yabona isonto angifuni ukulibona. Kukhona abakubonile okurong. Abanye uzothi ayi kwa-Islam le asisafuni phela impela indaba kaMahomed. Kukhona abakubonile okurong. Abanye uzobethi hayi cha, kwaShembe eNazaretha asafuni nokulibeka unyawo. Kukhona abakubonile okurong. Kodwa uma uhlala wenze observation yakho, uguqe endlini yakho namadlozi amahle, zihloniphe, hlonipha abazali bakho namadlozi akwenu, uguqe namahle nesizotha nenhlonipho namaqiniso neqiniso lodwa kumdali kuphela. Chazile kaningi ukuthi maningi namadlozi amabi angcolile adukisa abantu. Ningabi iphoke ikhohlakele ngoba bafele enkohlakaleni yabo. Hayi bantwana baba, nani seningayi-analyze niyibeke ngendlela eniyibeka ngayo nangendlela ozwa ngayo noyi-absorb-a ngayo. Phela nje ngicela kuphumani ebumbulwini ngoba ngempela kunezindawo ilanga elingashoni mhlambe for 2 days. Kube nezindawo ilanga elingaphumi mhlambe no lingashoni for 6 months. Uthola ukuthi ilanga liphuma for 3 months. iBhayibheli alisho lutho, lencwadi yasesho lutho. Zithi khona ukukhanya kwaba khona ubumnyama, but at least laba abahamba bebheka izinto, especially ama-scientists, bayayibona lezo zinto. Even the Northern Lights, iBhayibheli alinitsheli ngawo ukuthi kwenzakala ini esibhakabhakeni and yini i-cause yama-Northern Lights. Ayikho uNkulunkulu abangonkulunkulu abangazi nokuthi yini ama-Northern Lights. Angisafuni ukuqhubeka nalokho. Fundani wey'ngane niy'thole lezo zinto. Nithole ngisho nangemifula ebilayo othi makufaka i-thermometer uthola ukuthi amanzi aleyo mfula ashisa ngo-120 degrees centigrade. Ufaka inyama ivuthwe, ufake noma yini kuvuthwe. Akusile mfula enamba kuyo hayi umfula siyocwithisa abantu bamukela isithunywa. Be careful. Ziningi izinto ezinje. Ngiyabona ama-hot spa kuyangeneka. Ngibala ngala manzi abilayo. Bathini abaprofeti benu abazi ukukhuluma nomdala ngalokho? Bake baprofithela ngakho. Bozuma ini? Babona utamatisi owodwa no-anyanisi owodwa nebhodlela lamanzi efrijini yakho. Yeyi ngoba ikhona inkohlakalo yalabo pastor. Hayi kodwa-ke phela ngizawuthini, nani niyabathanda iy'mali zenu. Kodwa-ke bantu abababa okwamanje hayi sengiyama. Akube kumuntu ukuzikhethela nokuyi-researchela akube kumuntu futhi. Even nokuya kuma-haunted places akube phezu komuntu. Ngiyabonga wey'tela sikamdala. Umsawa wenkosi uphezu kwabayesabayo kuleli nakwelaba phansi. Lo dumo kuyoba olukamdali kuphela kuzo zonke izidalwa zakhe umdali kuleli nakwelaba phansi.